Usicela ukuthi ufaka nalosho. Siyacela futhi ukuthi mangabe kukhona umuntu la e-stage, siphinde futhi simuphe inhlonipho, esiphe abanye. Ilokho nje engicelayo. Abaphumayo besicela bephume kahle ngaphandle komsindo. Before siqhubeke, ake nishayele izandla nisasekhona, nisahleli. Ah, intombi yaseBosothwini. Kube inkondlo eyodwa, one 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 one, ngenxa yesikhathi. One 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 one. Hayi, mina ngiyikhonzile, ithi mina ngiyikhonzile nje sonkondlo kuyapha. Khona umuntu omkhonzayo. Masule izinyoni zokufa vele nalokhu usungakhali. Uma sesake hlabelene osephelelwe isikhathi. Kodwa msuthu mntanami. Uqophelele kulesitho sekhethelo. Ulanga limethula moya wami. Ngithule kanjani-ke bengakhali kumasele vele wethu. Seze kwamulomo kawuselona elokuzifungela. Uthula thula. Umshushuzelo wosana kanjalo nomoya wakhe ufa. Ibizela labulala indlovu. Kuningi ekhanda lakhe lona. Imisindo yokuhlwa, usithombe magama ungivezela umbiko oluvini. Ukhala zome, angithi wena ubumbuka lona ephenduka ongasiyena. Efa. Kancane kancane untshilo ntshilo sengivuthiwe sengibonani. Hayi, kehla la. Intombi yaseBasuthu. Singabesifazane Asondele la mami mic. Abafundisa ukuhlala ngentombi, abesifazane abathweswa iziqu, pho-ke abaqashi bazivuna kanjani isithelo ekubeni leli ipheshana lami likhomba ngokusobala ukufaneleka kwami kulesi sihlalo? Bazelusela inkomo bayindlala ezithebeni besikela egameni lokukhushulwa kweholo. Pho-ke sikuphi isidingo sazo zonke lezi ziqu uma umnyango kaNompumelelo ivulwa ngobumsulwa bakho? Basefihlela induku emqubeni singabesifazane abafundisa ukuzimela. Sitsheleni ukuthi abesilisa basala kanjani kuyo yonke le myalelo yokumelana nowesifazane ozimele. Leli igazi eligeleza mihla yonke ngelani nasisengele ezibini? Sitsheleni inhloso yenu yini? Nasisengele ezibini licashe ngesithupha emva kwamajazi. Sitsheleni uma inhloso yenu kuyikuzelusela nje ningawuphethe nosheleni esandleni. Embuzweni siyothi yaduka namuphi umhlambi? Siyothi yasala enkundleni mhla sixosha ikati eziko? Singabesifazane abathengwa ngenani, abesifazane abafundisa ukwehlela ngenzansi uma usokha ekhuluma. Singabesifazane ingakho-ke bebona befanelekile ukusiphuca umphefumulo noma inini uma nifuna. Singabesifazane abaphuca ilungelo lokuzwakalisa imizwa kanye nenhlungu yabo. Singabesifazane abaphila ngaphansi kwengcindezi yokuthi izinyawo zakho zingagcwala udaka noma inini uma befuna. Singabesifazane abalila mihla yonke, abesifazane abadunguza oswini mdalingenelela. Singabesifazane ngomakhoza ogabe ngoncumo lwakhe untombi kayichobozeli gwajazela abafokazana. Kanti-ke ngiphenduka umuthi obabayo uma ngimjova izinhliziyo engane ngikwaze emanxebeni.